uyempove khotha mangalo isigolo indaba ziyaphatha sibambe siplatshe ngokuze impove. Mahlabehlezi lokhulumayo madoda sanibonani bengele lonke unyakeni omusha. Unyaka musha bafowethu ukushintsha konke. Njengokushintshile unyaka omusha. Ngibikele nonke emaholtini bafowethu ukuthi nibuye nonke kuyathokozisa ke. Ukuye kusiphathe kabuhlungu ngoba nayo izulu libe siphethe kabi abafowethu basishiya abanye. Kepha ke ngeke sisho ukuthi uNkulunkulu yena odalile wenzayo. Ngeke sisho ukuthi ubani wenzayo uNkulunkulu wenzayo. Bafowethu Mahlabehlezi lo bhubhe khotha amanxeba. Lo khulumayo. Ngithi emadoda namhlanje uMahlabehlezi. Kulo nonke nibuyile emaholtini. Mase nibuyele emsebenzini ngathi ngiyabuyela kahle kubehlo nawo uMahlabehlezi udla kahle uKhisimusi. Noma kulukhuni ke phela kulukhuni nje ubuqala unyaka omusha nje into kuyishintshile kushintsha yonke into. Kushintsha yonke into bafowethu. Yonke into ishintshile. Izitafu zonke ngifike nazo zishintshile. Mithi yonke yokuqina ukuphakama ishintshile. Ukuphakamisa zonke izinto kufanele uyiphakamisa kushintshe konke nje bafowethu. Akukho ngashintshile nje bakushintsha unyaka omusha nje. Cha bafowethu kunenduku engiyiphethe la entsha efikile. Inkuzimalanga lenduku. Angisho ukuthi ngithini kodwa ngithi ke angiyinyanga enkulu enyangeni nginyanga encane inyanga zonke ezikhona. Kepha ngithi bafowethu nini enisebenzayo nani ningasebenza ngamabhizinisi enu. Gijimani ize kuMahlabehlezi nizothola insizi entsha yokuphakamisa. Ukuthi uphakame ube indoda. Ishintshile ke itheni ukukhula. Bese ngithi kinini abafowethu enisefikile kuMahlabehlezi nayibona umehluko na ubona umehluko wenu. Bese ngithi nalabo abathi ke Mahlabehlezi usithintile siyabona siyasebenza kodwa khona lapha kusasela khona kancane. Buya mfowethu ngizokunikeza ufufu ngizokushayela imvu. Ngihlezi khona esihlahleni uMahlabehlezi after zehlezi phansi odume ngaso. Lesihlahla mfowethu bonke abafike kulesihlahla. Kunento ebhula ngayo ngifike ngihlolele endlini. Bese sibuya size kulesihlahla. Lesihlahla lapho sifike sipheke khona imfihlo zakho zonke. Bese ngibeka ngale nkuku enibona ngivamise engisebenzisayo. Lo nkuku yona eshaya umhlahla bafowethu. Njoba ngeke ngiyiphosa nje sengugezile. Iyona ekushayela umhlahla ukuthi ungugeza ngokwenele na. Makhona kusele khona futhi iyakuveza ukuthi hayi khona lapho kusasele khona. Khona kufanele ngithinte khona. Bese ngiyakutshela bafowethu nawe uthena mafika Mahlabehlezi inkuku yangaphakame yalala phansi ngesiso yangakwenza kokushoyo ngizocela ukuthi ungakuphathi kabi lokho uzobuya uphinde uzokunikeza into yokugeza buye futhi uzophinda uphakame uthi mase uphakamile nanonke benifikile kuMahlabehlezi zamani ke bafowethu ukuthi lihlanganise nizoqedela nithole imvu uphakamile kodwa ukaye lapho ufuna ukuya khona uzophakeme kodwa ayikahle thola ke imvu ke iyona soba sesiqedela ngayo yonke uzoje kukhulini nonke senifikile kuMahlabehlezi nina abamabhizinisi sondelani nina abafundisi sondelani yonke ihlobo yomfundisi usindisiwe awusindisiwe uyihlobo yonke yokusonda woza kuMahlabehlezi uzokusiza uMahlabehlezi kunohlangothi lapho esingasebenzisi khona umuthi sinohlangothi lapho esisebenzisa khona umuthi sinohlangothi lapho esisebenzisa khona isiwasho futhi ngisebenzisa ngendlela ehlukahlukene namanzi futhi ngiyawasebenzisa sondela kuMahlabehlezi mfowethu uyahlupheka ekhaya kawulala ebusuku kunento egijima phezulu kunezulu liyangena ekhaya kunamabhadi abakhona bafowethu kunebhadi elibakhona alikho ibhadi emhlabeni lehlula omoya ababi ke mfowethu umuntu usukukhandile lapha wasekukhanda ngenhlabathi yamangcwaba wasethatha inhlabathi yakhe ebese kwazi ukukushaya ngayo amanzi ongeke uwanqobe lawo kodwa uyoza kuMahlabehlezi yofika uwanqobe lo manzi